Sanibonani guys, igama unqobile msalamu zibela e-homecoming ngomhla ka-1 October. Guys, uSifiso-ke useyandwaza ubhuti emsebenzini. Athathe imilenze yakhe ayibeke phezu kwesitulo abesebuka ifoni yakhe ebese yacabanga iy'nkathi ney'nkathi la yena benozethu bebambana beqabulana. Lapho nje konke lokho ukucabanga nje kudlala ngisho ingoma yezothando engqondweni yakhe. Guys, akasacabangi ngonkosikazi uMaNkwanyana manje usecabangana noZethu. Ube ukuphuma kulowo mcabango wancamela ukuthi nje ashiye phansi umsebenzi guys. On duty ubhuti wavula isicabha waphuma wahamba, babuza bonke ofisini ukuthi hayibo kwenze njani manje Sifiso. Wamane waphuma wahamba singakashayi isikhathi sokuphuma uSifiso akavaze aphendule muntu, mane nje waphuma ngomnyango wangabheka emuva. Guys, bengasinibuze ukuthi beyaphi? I-answer nje i-simple. Ubeya le e-Okhambeni Clinic eyobheka phela ukuthi ngabe uZethu ngabe usakhona yini noma usihambile yini. Theme efika khona-ke ngenhlanhla bese sekuyisikhathi sokuthi kuvalwe eklinikhi, kodwa-ke uZethu besasekhona. uZethu kumbuke ngehlo elibi membona wathi sesivalile. Wamane wathi uSifiso ngiyazi. Guys, emva kwalapho-ke uSifiso umane wathi nje ngicela iqiniso. Ngizela nje ngizolanda iqiniso lodwa. Kwenzakalani vele phakathi kwami nawe? Ngabe uyangithanda na? Guys, umale nje wathi uZethu, yabona mina wena uqale yonke lento le. Mina benginandaba nawe. Wasuka wena wangiqabula, watshala uthando ngaphakathi kumina. Yabona futhi lento yanginyanyisa ngiyayizonda. Wathi hayibo ungiphindele. Ngabe uthini kumina? Njengoba nje uthi ngitshala uthando, ngabe uyangithanda? Wavuma uZethu guys, wathi yebo. Wathi vele ngikuthanda Sifiso, kodwa angiyifuni le mizwa. Yabona lento engiyizwayo iyanginyanyisa, angiyifuni. Wamane wathi uSifiso nami ngiyakuthanda Zethu ngenhliziyo yami yonke. Wamane uZethu wamduba wahamba, wathi ngicela ungiyeka phansi. Yo guys, uSifiso wamlandela, waqeda wambamba, wathi yini? Wathi Zethu ivumele lento. Fana nje njengabanye abantu besimame, uvumele inhliziyo yakhe ithanda umuntu emthandayo. Wathi Zethu inkinga ilana-ke, mina angiyona wonke umuntu wesifazane. Angifani njengabanye abantu besifazane, futhi nawe awufani njengabanye abantu besilisa. Kahle kahle thina sifani nabanye abantu. Wathi ngampela. Wathi okay-ke. Ukusho njalo lokho uSifiso uloku embrasha uZethu. Emva kwalapho umshaya ngomunye ukhisi. Ukhisi lo uZethu angeke akwazi ukunqaba guys. Ngibona ugirl eseyibuyela yena for number 2 and number 3 number 4 kakhisi. Guys, yabona nje uMaNkwanyana asale se-relaxa ugirl. Like yabona laphaya guys, sekonakele. Yabona nje uZethu akusesikhona manje okwesithathu eqabulana noSifiso, sekuwesi-4 ngekona okwesi-5. So nje yeah, it's official and umntana abantu angazi nanokuthi uyo-reacta kanjani mhla ethola lezi zindaba, ngoba kuyacaca bha ukuthi ngisho nama-2 yanqaba uSifiso usewuthathile u-decision. Uyamthatha lo nkosikazi, kumnyama kubovu guys. Angena amanzi endlini. Akupheli-ke lapho guys, nangu uMaNgcobo ebhizi edlalela ey'tsheni ey'fayo. Shuthi kuloka abona nje iy'dlakela zikaNgaraji, ayibo umfuna phansi phezulu. Usegqoka ngisho izinto ey'veza i-cleavage guys emsebenzini. Kunale mali kamboleka yona uNgaraji ukuthi akahambe eyokhokhela umashonisa ngayo. Manje-ke inkinga-ke isela, bese ethi uNgaraji uyayibuyisela leya mali uyayikhokha back kuMaNgcobo. uMaNgcobo wathi cha, ungalingi unginikeze leyo mali wena, thatha le mali ungithengele isipho. Wabuza uNgaraji ukuthi kanjani manje ngoba phela imali yakho le, ngingakuthengela kanjani isipho ngemali yakho? Wathi njengoba ngikutshela nje wena. Wathi hayibo ngithengeni pho? Wathi hayi surprise hawu. Manje sekumele ungitshele ukuthi uzongithengelani, akusiyona phela i-surprise mase ungitshela. Guys, ngisho ahamba useyatshikiza ugirl, ufuna uNgaraji ambone la. Lapho uNgaraji-ke uqale wangayisola nje inhlobo ukuthi khona into engathi izama ukwenzeka la. Hambile kuNgaraji bandla ngenhliziyo emhlophe wathenga ama-brush okufaka i-makeup, okuyinto vele uMaNgcobo kade eyifuna.
Manje-ke ube ukubona le gift yakhe-ke wamane wathathe ku-girl wagcina esehayiza kakhulu injabulo wathi, ngiyabonga Ngaratshe, waze wathatha ngisho i-hug. Okugcina sekwenza ukuthi uNgaratshe asole ukuthi ngeke mani lo muntu useyilahlela kanje kumina hlampe uyangifuna. Emva kwalapho uNgaratshe ugcine sembukisisa ngampela kuMaNgcobo ebona ismile, hayibo, yeyi sivakashele ey'ndlebeni guys. Wabona ukuthi no man, kwangathi-ke impela nami ngizozama ukuthi ngisondele ngoba phela nangu u-girl uyafuna. Manje inkinga-ke sikhuluma ngoShwabi la, unkosikazi kaShwabi. uShwabi guys, yeyi uzomudla mfele uNgaratshe. Uzomudla mfele. Yabona kuncane ukuthi antshontshe imali yakhe. Kuyaxoleleka lokho. But yabona ukuthi asethi unkosikazi wakhe adlala ama-games naye. Guys, cala elibovu leli. Cala elibovu. uNgaratshe hhayi ukuthi bazomxosha-ke this time around. Bazombulala finish. Akupheli-ke lapho guys. Yena futhi lo maNgcobo uke wanikeza i-advice udadewabo kaZethu lo mncane kuthiwa uNomfundo ukuthi-ke ku-right manje usekwi-right age ukuthi angathandana nomfana. Nalo mfana-ke lo Bhizo omeshelayo kuthiwa uVusi umfowabo kaSifiso. Manje-ke ukutholile lokho-ke uma kaNomfundo ukuthi hhayi umuntu omu-advise-ile uMaNgcobo. Waqonda ngqo ethaveni-ke eyomgiva uMaNgcobo. Umgive washiya akangalazi guys. Yeyi! Washo kahle ukuthi sithathaphi isibindi sokuthi ungcolise ingane yami uthi kulungile ayijole ina 15 years. Useke yini wena wazala umntwana? Yabona mhla kwaba khona ingane la esiswini sakho yakudova wezwa ukuthi ikhahlela kanjani. Wayikhulisa wezwa ukuthi kunjani ukukhulisa umntwana. Ila uzobona khona ukuthi kumele uyivikele ngayo yonke indlela. Unikela ngengane yami wena. Ufuna ingcole ifane nawe. MaNgcobo. uMaNgcobo-ke guys bengasazi nanokuthi athi uyayiphika le ndaba uyiphika kanjani. Nokuthi ayithethelele kanjani-ke ngoba phela manje uma seseyibukisisa-ke ngeso-ke elikhaliphile le ndaba le. Umama uqinisile ingane na-15 akufuze ngabe vele isiyayifaka kwizinto ey'kanjalo kodwa yena uMaNgcobo-ke ukuthi aze athi into i-right leyo bekade wrong ngampela guys. So-ke manje-ke sekumele axolise-ke manje kuma kaNomfundo asho ukuthi bekuyiphutha leli ngoba ingane manje siyithathile i-advice yaze yatshela unina ukuthi hayi ma wena wrong, mina sengi-right manje ngi-ready. Nangu noMaNgcobo uyangifakazela ukuthi yes isiteji engikusona sekukulungele ukuthi ngibe ne-boyfriend. Imagine guys. Sibheke izinto esiy'tshela abantwana. Abantwana yeyi bayithatha i-advice ebhedayo beyibona engathi right. But-ke asithembe-ke ukuthi-ke uzohamba kuMaNgcobo eyoqondisa i-advice yakhe ayishintshe atshele umntana ukuthi wena uhambe emhlanga uyahlolwa nakisikole ukhohlwa abafana. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time. Bye. Sanibona.